Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi esihamba phambili namhlanje. Ushenge Ubungaze Nesaguga sasedondotha. I-I-Ifp igcine owaseBaqulusini kanti ke imbibizane kwabebejutshwe kwaNongoma. Lezi ke zindaba ze-1KZNTV kanti wenake zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umongameli we-I-Ifp ngokuhlonishwa umntwana mangosuthu Buthelezi uhambele umcimbi wokubungazwa kosuku lokuzalwa kowayisishoshovu se-I-Ifp unkosikazi u-Abby Mchunu nobehlanganisa ke eminyaka engama-25 edlanhlavana. Ushenge ethula inkulumo yakhe kulo mcimbi obusedondotha kwesakamthethwa enyakatho nelikaMthaniya uduse amagalelo kamacengwane ngenkathi ke sayilungu lephalamende. Sichonywe uphaphele gwalagwala isishoshovu seqembu le-I-Ifp unkosikazi Abby Mchunu owake waba yilungu lephalamende. Lo mcimbi wokubungazwa kosuku lokuzalwa lwalesishoshovu se-I-Ifp ububanjelwe edondotha kanti ubuhanjelwe abaholi abahlukene baleli qembu okuhlanganisa nalowo ngumengameli ngokuhlonishwa umntwana uMangosuthu Buthelezi. Indodana kankosikazi Abby Mchunu izwakalisa ukujabula ngabakwenzelwe lesikhukazi esimatshwele besakhula. Ngizama ukuchaza usuku lwanamhlanje ukuthi sizobungaza usuku sithi Nkosi siyabonga ngomakhuzwayo uNkulunkulu asinikeza yena. Makeba siyabonga nokusihlonipha singabakwaMchunu ndaba ezithi. Undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi nophinda umengameli ngokuhlonishwa weqembu le-I-Ifp ingoma amagalelo kaMchunu ngakwenza ngesikhathi zobandlululo elwela abantu abamnyama kanjalo nembokodo ngaphansi kobuholi beqembu le-I-Ifp. Eminyakeni bakwethu engama-47 kwafika umhlengikazi omncane wajoyina inkatha iqembu selekuqala inkatha yenkululeko yesizwe. Mncane ngisemncanyana semakotshana nje wafaka nogqozi olukhulu eqenjini lethu. Wayesishabashekisa umphakathi esesichaziwe ingqondo sikade uchaza imisebenzi yakhe ngisho lapho. Ngiyakhumbula eshabasheka ngoba bekhona lapha bekhona police station singakabikho walo waze wanikela ngendawo yakhe. Lo nesi wafika nogqozi olukhulu lokuba umholi onamandla ongenaluvalo ongatatazeliyo nomama oyibophezeleyo. Nalo ngunobhala waleli qembu uphikweni labesifazane lwenkatha uQT Xulu uthi kuningi abakuzuzile kunkosikazi Mchunu nathemba ukuthi basazoqhubeka bafunde kumagalelo akhe. uXulu unxuse nabanye abakuleli qembu besifazane ukuba baqhubeke nokukeza kogwansile. Mama Mchunu siyaqinisekisa ukuthi noma umgodi kunzima osimbele wona hayi ngoba khona kakabibikho ozofika enyaweni zakhe. Kodwa khona siyazama mawethu ngifisa ukuthi ke ungaze uthi hawu ngase ngashiya ku Women's Brigade ngashiya kufile. Siyazama impela. Unkosikazi Mchunu owanikela ngendawo ukuze kwakhiwe umtholampilo endaweni yasedondotha udlulisa amazwi okubonga kundunankulu kaZulu ngokuba ingxenye lolusuku lakhe lokuzalwa njengoba behlanganisa iminyaka engama-85. Umntwana uyahlelelwa akavele nje abizwe indaba ezitha ngimangaliso kuyithoba kwakho esizweni indlela ohambe ngayo emhlabeni sikubuka uzenza imanga. Umphakathi nawo buphume ngobuningi bawo ukuzokwethamela le ndumezulu yomcimbi ebihlelwe umasipala umfolozi. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo edondotha.
Iqembu i-IFP likwazile ukugcina umasipala ibaqulusi ezandleni zawo kulandela ke ukuthi ke namhlanje bekuvalwa ke isikhala sika Meya emva kokuthi ke kwasula umncedisi Maphisa ngoMashi elahlwa ke amacala ongaziphathi kahle nokwephula ke nje imithetho yokuxambukela kwizinto zikamasipala ezingamdingi. Kulomhlangano okuphuthumayo kuphinde ke kwakhethwa nonkululeko ndlela we-IFP njengosomlomo lo masipala kulandela ke ukusula kukaBhekisipho Khumalo ngesonto eledlule. Ngesikhathi ekhuluma kokuqala nabezindaba ngomoya omusha kulo masipala uthi bazimisela ukubuyisa isithunzi bephinde beqinisekise ukuthi namakhansela asebenzela umphakathi ngokuzethemba. Ukhetho namhlanje ngoba bukhona kulo lomkhandlo liyakhombisa ukuthi angivotelanga kuphela amakhansela e-IFP kunamakhansela engawazi namanje angivotelile okusho ukuthi ikhona iconfidence eqhamuka nakwamanye amaqembu. Ngakho ke ngizokunderstand ukuthi ngaphezulu kokuthi vele i-IFP ayiwinanga ngeningi ingakho sibambisene neqembu le-Democratic Alliance kodwa namhlanje kukhona ngaphezulu kwe-Democratic Alliance akhona amanye amakhansela angivotelile ukuba ngibe umeya. Lokho ke kungethwesa umthwalo omkhulu ukuba ngenze okungaphezulu kwalokhu ebengicabanga ukuthi ngizokwenza esikhathini esidlule. Umkhwanazi uwine ngamavoti angu-45 ehlula ukhumalo we-ANC yena othola amavoti angu-18 kanti wesikasomlomo owe-IFP uthola amavoti angu-21 kwathi owe-ANC wathola amavoti angu-20. Umuntu njengoba sikhona sihola imkhandlu siholwa imithetho yakhona ama-rules of order sino Structures Act sino Systems Act yonke into uma ngabe umuntu umlandela umbeka ukuthi lokho akuzokwenzeka ingoba uyazi ama-rules of order asebaqulusini ukuthi athini uwazi umthetho Structures Act ne-Systems Act ukuthi sithini kuzofuneka ukuthi oza kwethu ngoba iningi labo mawubabuka they are new kwi-councillor they need a more training fanele batrainwe ngendlela ukuthi kuze kungene kubona ukuze begcine bazi ukuthi yini into efanele ukuthi bangayibuza yini into abangayenza emkhandlwini yonke into uma siqeqeshana silandelisana kahle sizogcina silingana sonke sazi ukuthi lokhu kufanele ngikusho lokhu akufanele ukuthi ngikusho. Kuzokhumbuleka ukuthi i-IFP isebenzisana neqembu i-DA komasipala njengoba kulo masipala inezihlalo ezingu-21 bese ukuthi i-DA ibe nezihlalo ezimbili. Kodwa kushiya umbuzo okubonakala sekwenzeka ngesikhathi sekuvotelwa umeya njengoba izibalo zabe-IFP zikhule zafika kumavoti angu-25 okungazeki ukuthi bakhona yini abe-ANC okanye abe-EFF abavote ne-IFP. Ongusomlomo omusha kulo masipala into ayivezayo uthi uzoqinisekisa ukuthi wonke amakhansela asebenza ngokulandela imigomo ebekiwe ngoba kusabonakala kukhona igebe. Lo masipala wakhiwe izihlalo ezingu-45 kodwa namhlanje bekhona amakhansela angu-43 kulandela ukuthi amakhansela e-NFP amabili esula njengoba leli qembu lingakwazi ukuvala izikhala njengoba sabukhona ney'nkinga ey'thinta u-IEC. Kutebokho Sibisi ngibeka ngisebaqulusini eFryhead. Lifice ekhala ibhungane emahhovisi kamasipala kaNongoma ithimba belijutshwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu Natal ukuba ke liyoba nomhlangano namakhansela lo masipala ngomsombuluko. Leli thimba bekulindeleke ukuba liyodingida udaba lokuphathwa kwalo masipala ngemva kwesinqumo ke senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu nesavuna umnyango wezokubusa ngokubambisana ngoLwesine ngesonto eledlule. Imeya kamasipala kaNongoma Albert Mncwango uthi umnyango ke awukazi ubazise lutho ngalomhlangano nokuyisona sizathu ke sokungatholakali kwamakhansela. Imeya kamasipala kaNongoma Albert Mncwango ithi kakulandelwanga imiqathango efanele yokubiza umhlangano ngenkathi uKokta ethumela ithimba obekumele libe nomhlangano namakhansela kwaNongoma ngomsombuluko. Leli thimba kuvela ukuthi kalificanga nalinye ikhansela emahhovisi alo masipala. Hayi akaficanga baficanga mo bekhalibhungana ngoba besingamenywanga besingayitholanga isimemo besingezwanga ukufuna umhlaba kodwa ke mase sizwe ngathi isimemo sitholakale ekuseni konizolo umhlangano bekuthiwa amakhansela wahlangane ngokwema rules ethu ke umhlangano kansela ubizwa kanjani ubizwa kusesikhathi okungenani kuseno 7 days uma kuyi special meeting fanele kube no wenzeke lokho within 48 hours
manje ngeke usibize ekseni usibize sele 2 hours ukuthi asize emhlanganweni. Imeya ibuzwa ngokungalindeleke ekuphathweni kolomasipala kusukela manje iveze ukuthi I-Ifp isisiphonsele inselele isinqumo senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu esivune umnyango waKhokta ngesonto ledlule. Uthi-ke lokho sekubanika igunya lokuqoqobala lomasipala. Sizwile ukuthi ngolwesine khona ijaji elikhiphe isinqumo nje ebesinganambitheki kodwa-ke sa appeal izolo lasivuna futhi ijaji ebelibheka isicelo sethu se-appeal la ichitha-ke futhi leyo order ebikhishwe kusho ukuthi isinqumo salelo jaji langolwesine lasibeka eceleni kusho ukuthi nje isimo siqhubeka njengoba belokhu sinjalo sonke isikhathi. Imeya iphethe ngokuthi-ke kayisiqonde isizathu sikangqongqoshe kwaKhokta KwaZulu-Natal sokuthi eqhubeke landele lolu daba. Ngasohlangothini lezombusazwe nanendlela nje i-balance of power emkhandlwini ngibona sengathi konke lokho kwenziwa ungqongqoshe sekuyinto nje engena sekelo phela ngoba umbimbi lo abelikhulumela alisekho thina sesi njengabantu bakaNongoma sesivumelene ne-NFP ne-I-Ifp siyasebenzelana siyasebenza kuhle impela ngakho-ke sazi ukuthi iminyakazo kangqongqoshe wasenkantolo usahlose ukuzuzana manje. Ethintwa ngocingo lowo okhulumela umnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uNonala Ndlovu ukuvumile ukuthi umhlangano uzohlelwa kabusha amakhansela aziswe kusenesikhathi esanele sokuhlelela umhlangano. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni. Umasipala wakaDukuza usuchithe isamba esingango 647,000 wamarandi ngohlelo lwe-Grant in Aid okuyisibonelelo ke sikahulumeni sokulekelela ke ngezimali izinhlangano zomphakathi ezingenza inzuzo. Ekhuluma ke neziko lezindaba umphathi wenqolobane Children's Home ehlomlile kulolu hlelo uthi lolu xhaso luzobalekelela kakhulu njengoba inakekela ke izingane ezingama30 neziphila ngokukhubazeka. Kube yinjabulo kwisihlangano zomphakathi ezingenza inzuzo ezingama30 beziqhamuka emawadini ahlukene ngaphansi komasipala kaDukuza ngesikhathi ke zamukela uxhaso lwezimali oluvela kulo masipala ngaphansi kohlelo olubizwa ngokuthi ke i-Grant in Aid lwalo masipala. Imeya lo masipala uLindi Nyaka uyachaza. Ma beneficiaries awu 30 I-applyile for i-Grant in Aid ngokohlelo likamasipala wakaDukuza. Shuthi kulabo abantu ababe-applyile noma kulama organizations ayi-applyile 30 okwazile ukuthi uqualify. Sibese sikhipha ke isamba esingango 697 ukuze bakwazi ukuthi baqhubeke nemisebenzi abayenzayo emphakathini esikuthatha nje ukuthi imisebenzi emihle kakhulu abalekelela ngayo umphakathi ngezinto eziningi ezihlukahlukene. Kukhona laba abalekelela abantu abasuke sebengene kakhulu ophuzweni nasentweni efana nama drugs. Kube khona abalekelela izingane lezi esema crash sibese sibanikeza nabo ukuthi bakwazi ukuthi bayithengele izinto ezifana nama toys noma izinto zokudlala uma bese endaweni lezi abakuzona la igcina khona abantwana besuka abazali bese emsebenzi. Nyaka uthi ke abazugcina nje ngokukhipha le mali kodwa bazolandelela ukuthi ke isetshenziswa ngendlela efanele yini. Olandelela ukuthi lokho abakutholile bakusebenzisa ngendlela efanele. Sinayo indlela esizoyisebenzisa ukuthi sibheke ukuthi abakutholile ke namhlanje bakusebenzisa ngendlela yini. Lolu hlelo ke lisaqhubeka nokusiza umphakathi njengoba ke abangakwazanga ukuthola uxhaso kulonyaka bese nethuba lokuthi bafake isicelo zoxhaso lokusizakala eminyakeni elandelayo. Uhlelo nje oluzoqhubeka angeke kube into mhlambe once off. Nangonyawo zayo siyathembisa ukuthi sizoba nalo ololu hlelo. Futhi abangazange babenefit ekulokhu siyathembisa mhlambe ukuthi uma belokhu bekwazile ukuthi balandele konke sobe sikudinga bayokwazi ukuthi bahlomule. Abanikazi bezihlangano ezingenza inzuzo bathi ke ncinci kaMjuli ngalolu xhaso. Sikubonga kakhulu kumkhandlo kaDukuza kokho konke kwenzekile. Siyakuthemba ukuthi le mali izolekelela wonke ama organizations wethu ukufulfill ama objectives wethu esuke sizibekele yona ukwenza i-service delivery emphakathini yethu lesihlala kuyo. Kakhulu usizo sinikezwe lona namhlanje umasipala waDukuza sibonga kumama ukhansela
ukuthi sithole nathi leli thuba singqolobane ukuthi sikwazi ukuthi nathi sizuze besikade sikulangazelela ukuthi sizuze siyacela nakwabanye ukuthi basilekelele. Lesigezi indaba Z1KZNTV ngosamukeliso enqulunga ngekwaDukuza. KZN asike sithi khulu kuqhushiwe ezitolo sihlangabezena kanjani masiphinda futhi sibuya khona. Nina bakahlavana Bulumlile Ndulinde ububa Somantshonga benoqelemane siyakubingelela ke siyakwamukela nazi izihloko zezindaba zethu ehamba phambili namhlanje. Ushenge Ubungaze Nesaguga sasedondotha. I-Ifp igcine owasebaqulusini kanti ke imbibizane kwabebejutshwe kwaNongoma. Ilungu lePhalamende uSibongile Zuma uhambele indawo yaseThugela Fair eMsinga ngenhloso yokuhlola ukuba ke umnyango kahulumeni kule ndawo isebenza ngendlela efanele yini. UZuma ke uhlanganyele nomnyango wezokuthutha nokuphepha komphakathi kanye ke nomnyango wezolimo ukukhuculula ke leli dolobha kanye ke nokuvala izimbobo emgaqweni uR33. Unqamalala uveza ukuthi kubalekile ukugcina umgaqo ulungile ukuze kunciphe amathuba ezingozi emgaqweni. Ilunga lePhalamende lihambele idolobha iThugela Fair eMsinga lapho kuyindawo abekwe kuyo ukubehlola iminyango kahulumeni kubisebenza ngendlela efanele yini kule ndawo. uSibongile Zuma uthi lokhu kubalekile ukuze kunciphiswe amathuba ezingozi zomgwaqo. I-national ne-province yethu ithi emakhaya la sihlala khona ekuhlaleni eindaweni zasemakhaya kuneyindawo la ekuhambe kuvuleka khona imigodi uma ngabe kunezulu noma mhlambe kunani. Ngakho ke namhlanje usuku lethu sizothi sizovala leyo msele, sizovala lawo ma potholes, sizokhombisa abantu basemsinga ukuthi babalekile. Azikho imoto nje sifuna ukuthi ezidala ingozi ngoba nayo imigwaqo ivulekile kanti sisho sine department ekhona eduzane ehola ubaba uHlomuka kwaZulu Natal. Ufikile kuba uHloma ngeviki eliphelile wawabona lama potholes savumelana naye ukuthi cha sizawuphuma ngoba siuhulumeni akhona ama EPWP eseyisiwaqashe sithi kuze emakhaya kube khona azokubeka phezu kwetafula nabangathathi intweni. Sizawuphuma nama EPWP sivale yonke lemsele siliclean idolobha lasemsinga. Uqhube ngokuthi uqhuquzela umphakathi kanye nentshe sakhula ukuba bewugcina uhlanzekile umsinga njengoba kuyindawo enomlando. Siyathobeka ngaphansi kwamakhosi madladla, siyathobeka naseyinduneni nakubo bonke nje abantu abakhele la ngoba namhlanje sisendaweni kaBaba Inkosi uMthembu sedlulisa umlayezo ukuthi sicela idolobha lethu libe lihle ligcineke lilihle kuze ngelinye ilanga kungabi ngathi ekusabonakala ukuthi eMsinga kwaye kwaba khona idolobha nentsha yakithi ekhulayo igqugquzele lokuthi emgwaqeni ingabe ukuthi ulahla nanoma yini ulahla ngisiphephe emgwaqeni kodwa sazi ukuthi nje uyaphila uMsinga asinamahloni ukuthi umuntu angasuka eGoli ezeMsinga ngoba uMsinga uyindawo ebalekile. Siyigqugquzela kakhulu intsha yethu yokuthi mayubambisise uMsinga ayikho indawo njengomsinga. Khona manjalo bashaya amakhala abashayeli basemsinga kulandela ukulungiswa kwezimbobo emgaqweni lapho bavizwakalise khona ungagculiseki ngalomsebenzi. Labo somatekisi bakubekwe kwacaca ukuba umnyango wezokuthutha kufanele uqale phansi lomgwaqo ngoba lokho abakuzamayo kufana nokuthela amanzi emhlane wedada. Sibona ukuhlukumezeka kwethu emgaqweni. Kunama potholes agcina wonke umgwaqo ukusuka phezulu lekocwaka uzoyoshona le egcineni kaKopi. Besacela nje ukuthi besilungisele kahle wonke umgwaqo bewuqale nje kahle phansi. Siphazamiseka kakhulu ngoba kwesinye isikhathi mawuhamba nje ebusuku ungawazi gcina mhlawumbe ungena ngemoto igcina isiqhunyelwa amasondo. Nje kuba kuningi nje ukuphazamiseka la emgwaqweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Ukhala ngokushawa indiva umphakathi wakajikajo emjondolo esemgungundlovu. Laba ke bakhala kanjena ngemva kokutholakala kwesidumbu sitindilizile kule ndawo. Laba baveza ukuthi izinga lobugebengu liphezulu kule ndawo. Baphila nezigilamkhuba kepha akulula ukuzidawula ngoba ke basabela izimpilo zabo. Bathe amaphoyisa awalithatheli phezulu udaba oluqhamuka ngakubona. Umphakathi wezindlu zasemjondolo kwajikajo emgungundlovu ukhala ngokushawa indiva.
Laba bathi izinga lobugebengu liphezulu kanti kamuva nje kusanda kutholakala isidumbu sowesilisa sidendelizile. Sesifika emva kwesikhathi sesifika la isigamekweni sadlula nje kunomuntu olele esayidini sihamba nomunye omnganami thami kwanzima ukuthi singathi sizwe emntwini ebusuku and sabantu besilisa sadlula futhi la ngoba wathi uthami angesenzo dlula ngoba egcineni ngagcina siba nenkinga ongcona sithola abanye abantu sesathola umuntu osenesimo esikanje. Bathi ziningi izigameko esezenzekile ngaphambilini kepha amaphoyisa awalandeleli. Hayi oyedwa abaningi abantu abashonile la kodwa amaphoyisa awalandeleli. Amaphoyisa noma ngabe khona into noma ungathola umuntu onesibhamu la uthi uyawatshela aya kuloyo muntu afika athi uthe ubani. Manje isidingo samaphoyisa nje cha ukuthi nje thina nje sibonakala siyizinja ngoba noma ngabe umuntu hayi oyedwa ngeke ngibale ngabala nangalo ogcine manje ukushona lo shonele la kule ndawo akekho landelelile bayagwazwa abantu bayafa akekho landelwayo ukuthi lo athi ayothola ukuthi ubani umbulele noma ungabumbulala umuntu iphoyisa libuka liyabuka lindlule. Manje nje ayemaphoyisa wona sibhekela phansi noma ingoba sihlala emjondoro yini bathi asinamqondo. Isigameko esenzakalile mayelana nalo bhuti oshonile asisihle singesihle nje ngiyakhala ngamaphoyisa. Amaphoyisa uJikajo awunakekeli. Iphoyisa lifika kaJikajo lithathe umuntu lihambe. Ayikho lento yokuthi mhlambe after 2 days kuzofika nje iphoyisa lizobuzisa lizosesha ukuthi kuze kwenzeke lesisigameko ubani obonile kwenzakaleni. Asinayo into enjalo lapho. Into esinayo nje la ukuthi uyalifonela iphoyisa liyafika lizothatha umuntu lihambe. Amakhesa lana bayashona abantu la akekho ongakwazi lokho. Iziteshi zamaphoyisa ziyakwazi lokho bayashona abantu egcineni kosuku akuboshwa umuntu. Kunegameko ezenzakalayo la ngaphakathi mhlawumbe njengokugqekeza kuyagqekezwa la ngaphakathi uma enena ukuthi sixhumana namaphoyisa amaphoyisa awayi-attend into yethu la kaJikajo singesazi ukuthi izathu zalokho yini kodwa izathu engisazi abake babuye bakhale ngasibayeke bakhale ngokuthi la kunogesi. Baveze ukuthi sebehlalela ovalweni. Uvalo luningi ngoba uthi ulele endlini ungathi uzwe iziqi zabantu kugijinywa la ngaphandle nawe uzovuka uhlala usabe nokuphuma eminyango. Ethinta amaphoyisa esifundazwe athi adinga imininingwane ephelele athi azokwenza uphenyo. Ezindabeni za1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Bekuqabuka imbadada kwingoma yokubungaza inyanga yentsha ebibanjelwe enhlwathi kwahlabisa inyakatho nelikaMthaniya intsha kanye namaqembu engoma aliqhamukisa kezindaweni ezahlukahlukene abebuthene kule ngoma okuphinde kwakhuthazwa ke ngayo abantu abasho ukuba ke bangazibandakanye nezidakamizwa bezibandakanye nezemidlalo ukuze bazogwema ke ungena ezilingweni. Bekudela umakhasana kushikisha ufudu kuqabuka nembadada kumcimbi wengoma ukubungaza inyanga yentsha obusenhlwathi kwahlabisa enyakatho nelikaMthaniya. Lo mcimbi obuhlelwe yiqembu lengoma lasendaweni buhanjelwe nangosazwayo emculweni wesintu okubalwa kubona uShaka Biyela, Skwebo Sentambo, Welile Mchunu kanye noSolazi uThulane 3 second kwanyana nodaba kwakuyona le ndawo nobe isikhulumi sosuku onxuso omasipala bendawo kuba besekeleka imicimbi eqoqa intsha ingabe uvanzi nokungagcina lokho sekuholela ekutheni ibe imlutha yezidakamizwa. Khona manje lokuzikode uphinde wachitha nemibiko ebisisabalele enkundleni zokuxhumana ebithi ungomunye abathintekayo ekuthengisweni komhlaba kaZulu ngokwenziwa kwenguquko kuyibhodi leNgonyama Trust. Le ngoma ebihlanganisa igodi namaqembu avele ingxenye ezahlukene ezezwe isiyoze ke iphinde idlalwe ngamaholide okuphela konyaka ngoZibandlela walonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilane kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu ngibika ngwahlabisa enhlwathi. Ake sihlabe nali ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya khona. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda ke kusijoyina ezindabeni zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ushenge Ubungaze Nesaguga sasedondotha. I-I-Ifp igcine owaseBaqulusini kanti ke imbibizane kwabebejutshwe kwaNongoma.
Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi liwe 18.15 rand maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23.22 rand maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u19.86 rand maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $1,954.38 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u$76.09 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezimidlalo. Ngemva kokuthi usihlalo eMaritzburg United uFarouk Kadodia esole abadlali ngokudayisa iqembu ngesikhathi ke lidliwa yizembe kwi-DStv Premiership, usekhomba indlela umqeqeshi uFaldo Davids. Esitatimendeni asikhiphe ngesonto eledlule uKadodia usole uDavids ngokudlalisa ibhola elingayi phambili nebelizobanikeza amagoli ukuze bakwazi ukuvika izembe. uDavids kuvele ukuthi ke uhambe nephini lakhe uDarren Watkins. Kungenzeka-ke ukuthi-ke uDavids useyijoyine umqeqeshi uJoseph Zimbauer osanda-ke kuqashwa yiRaja Casablanca yaseMorocco. Labaqeqeshi sebesebenze ndawonye kwi-Orlando Pirates nakwi-Lokomotiv Moscow yaseRussia. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Bukele izingakade sikuphathele zona ke namhlanje sihlangabeze kanjani futhi nakusasa ngesikhathi esifanayo.